isikhungo esibhekele ubuqotho bezivivinyo zikamatikuletsheni uMalusi sithi konke sekumi ngomumo njengoba ziqala izivivinyo ngoLwezi. I can report to the South African public that by and large our system is ready to administer the 2020 final examinations. Umalusi will be monitoring the conduct of the examinations to ensure full compliance with the regulations. I wish the class of 2020 well in the coming examinations. Lesikhungo siphinde sathi sizothumela abazosimela ukubheka ukuthi izikhungo zokubhala izivivinyo zika grade 12 ziyayilandela imithetho yokugwema iCovid-19. Umalusi uyabugcizelela ubuqotho nobumqoka besitifiketi sika grade 12. Umalusi does not advocate for the downgrading or trimming down of the quality of examinations. In particular, tinkering with the content of question papers. We do not support that line of thinking. Instead, Umalusi has been in continuous discussions with various assessment bodies regarding the measures that could be put in place to support learners in the period before and during the writing of examinations. Umalusi uthi izifundazwe zikwazile ukwandisa izikhungo zazo zokubhala ukuze umgomo we-lockdown wokuqhelelana ufezekiseke. Baningi abafundi baka grade 12 abazobhala izivivinyo zabo kulonyaka. Sebebonke abafundi abazobhala izivivinyo zika grade 12 ezweni lonke bayisigidi esisodwa 1 million.